fethu azimali ayibona phela usho singesithole noma usidumba ababodwa la sibasebenze phela ngene phela lapha imali ayibona ngiyangitshekile konke kuba nje futhi kanjani singesithole imali plus lapho zabiche siyasamnakho kodwa manje sithole khona manje sisebenze esabe sathina ngeke siphande khona elokushini ubifethu ama ngilambo imali ayibona futhi ngitshela ukuthi iflede echeri sasa nginamali space azina senze siqaqeke sibone senza kanjani yabo siyawazi mfethu mfethu sondela ngaphambili samshophi abantu Unfortunately ngeke nize nibone edlalayo ubani ongazimazi gangsta sidala ngento esinayo unyanya yokuthinda ngizogcina kwesandayo leyo-ke le-industry funa isineke ubekezele ungezali ntabali isiphongo sakhe sigcwele ufefe uzotshelwe ethola ulwazi olufanele khombisa ukucabangela sani ngikutshela iqiniso Phetha usheshe ngifuna ngawala nobafu sidayikhonini yabo alright ke ngathi ungasheshe uqotshezele umhlopha angenzi ayikho ighost simngawe ke correct sure abafuna into ngiqhamuka manje ngifuna ukuhlala kancane isinto yabo abaqoqelile kuyaqonda manje lento esikhulume ngayo ifikile wena futhi inombolo sishayisana yabo kodwa phela nawe yazi ukuthi sisebenza kanjani lo kodwa besikhulume ngemali enga awona phela sikhulume lento u22 kodwa ngoba manje moya ngathi nama-10 senze ube 15 yabo manje ngathi nama-10 ngikana sathi saqala ukusebenza ngayo singathi manje ufike nama-10 sishaya nge-flat price yabo asenze ube nge-price sobona ngawe okay moto sana yabona lentwana yakho futhi siyasibambezela ayifiki ngani ukuthi umakhala ngimazi ngampela yaqala namuntu mnami kodwa ngisho ukuthi mama wablood ethe yasuka ngisho sangayo awuyazi
Asheshe kodwa manje. ayepedzanga sishawu sinayo ngalapha imali besishotela amapayipi mali leyathula ukuthi utholile phezu hayi lo muntu ukuthi ngitshela iyitori ukuthi ngibuye ngizoba bathuluzi yena ukuthi uthi kanjani fika mama bafike share isikole sila senze imali kanjani siyadinga leli payipi wethu kodwa asingi ngoba vele kukhona leli nto sisebenza ngayo ayibona leyo kodwa manje futhi wenze short wethu le mama fanele sisebenze bafethu thele lo muntu le mpahla le ayikho yabo thini kulungu kusasa ezeleni sokuthi singanjani sithele kodwa ayikho flow masikwazi isikole sokala sisebenza ngaso mase sikho sisipani